khona laba abashana bakhe lo muntu ke unzima ngiyona into esicabangayo sibona bethe nje Shothi unolaka hayi mfana wami lapha uzuthi nomunye umalume umalume sesitwe nomunye umalume wasekhaya into empile ingafani ngambona sebehamba basemzini lapha emshadweni uthi umfundisi kade sekumele kuyiwe etendeni angithi bahamba basemzini abadlile so manje unjani umfundisi nginikezwe amathi manje mina awena ungihlulile mina wathi wena soya ngathi amakhono no Siyana uhambile ke nje usisho kodwa khona wena usishi wena uthindani uphelele so yini mhlawumbe iplan esingeza ngayo ukuze ayibone serious mhlawumbe lento kodwa without ukumtshela ukuthi kiwa kuyikona nje ukuthi isiqamba mama sile lapha njengoba nibona sifika late nje siqale khona sizama ukuthi senzele ukuthi kuzumama kuphela ngoba kade ushada nje kusho ukuthi senibabili manje bathe nje ngisho angeza ngisayine ayidele kufuneka umnikazi kuyiwa sibona phambili Anyeke ubani ozobika enkosini ukuthi angikho kodwa kuba uyazi uyabonga ngoba size nje somcela uyazi ukuthi yamdinga uzongena enhlizweni yakhe mase noma ekhonza izofika njalo ngilamba nengane asincenge kodwa sizobona ngamanje lo muntu ongekho kanti kulula mayekhona ngathi bayazwana manje singabona indlela ibond yabo nje isheshe iclick ngathi bayazana ukuhamba lapho Uyapi sifuna ukuthi shwi naye somewhere manje ubungekho nje Wena ngikhulume nawe zakhethe nawe angaphumela ubani ngoba uthe kumina uzobuya past 12 wazi lasho sobonana lady anganawe ngokufihlela into kwemqubeni manje ufuna ngenze njani ngivuleke manje isantule phela buzo ngihighlighta mina ngivele ngingahambi yabona nje ngogolozela umlungwana manje ngiyengento Uyapi sibuya naye lade ngikubuza khona mama la everele traffic department licensing department kwenziwani khona kwenziwa le licensing department kana Nimshayikhothele imhlele yona yini Baya phela mina nje na anganawo ngifihlele ngoba nawe ufuna ukuyisurprise nakuwena Ngabisa yabona ke surprise leyo ayi usurprise amadoda ngoba uyagoloza sebemcelile uyagoloza sengiyamncenga namanje yabo ubani engingamncenga naye Plaza mina ungijwayele ngoba ngisho hambe besithena ukhuluma ngendaba yomshado wakhe ibuka nje mfethu ayingeka ubuya uthola indlela yokubuya ayingeke sikulate kodwa bese ngena la ungenapho ngijika la ezantsi ase ushaya imoto uzuke wena sekukude yakhona kuyafana kodwa ecela ayike kude la uyayizwa into esho uthi angiyeverele ngiphinde ngibuye ngizela phinde ngiyeverele ngisaza phinde into mayisuke inefuthi indlela ebalula unjalo ke masufuna ukungigoqa akazi wami akuzopina ngizoncenga ngenyawo ungithole ngendlela uzoncenga ngenyawo lo muntu lo wajitso omunye nje umlungu nawo ikinga usesilindile umama usekedokodweni lapha hayi sofike simncenge ukuphi wena manje kwemotini yaphi mina ngikene ekhaya mina ibuka nje athi uqede eli ngempela nje badusho nje yabo mina ngingene ekhaya noma ngenze njani-ke ngiyokhathi imoto-ke ezehlayo inkinga mayevuma manje siyahamba phela manje buzobe nje ulinda noma usondela mina ngithathe imoto eziye emzinyathi angesakhafa
Ngiyavala phela lapha la siya khona. Angiyazi ne direction yakhona futhi njengoba nje ngikubuza ngiyazi ngithembe wena. Kodwa ke ngizoyisesha into engizayo. Alright ke. Yes, sabona indaba yakho. Ngitshenile izolo ngiyabuya. Ngizobuya emini phinde ngihambe. Bye bye. Ngitshebe ecithini. Baba ne. Lo muntu. Uthi mina uyahamba uyabuya. Hayo, mfihlela naye unemi namaplan akhe phela. Hayi, mangi ukwenza into ezizolo. Ngithi ngizala izolo ngiphambana naye sangweni. Oh, cishe wamgeja. Ngimgejile ngibona uyena. Mina ngiyakuyena eDokotela wajika wangilandela. Mina ngiyakuyena eDokoteleni kodwa. Akasho mangifika eDokoteleni ngithi uphume ethi ngiyabuya ngisathi ishwila. Akasho ukuthi uyahamba uyesiphinda. Imagine umuntu esiphinda. Yakanga. eDokoteleni even if ufuna uzoyihlalela ufuna waziwa kuhle ezweni lesethembisa. Kusho ngasho ukuthi ikhehla lizahambela nje. Vele liphuma kwenye. Ngibona amadoda. Driver wegimbal ne indlela something ngayo driver ngithi uzikhatha katha yabo njengoba ngenza le video ngithi uzikhatha katha ibukeka nje ngabuka sifike ngayizolo. Ngabona sifike ngayizolo sikusasa sisemgidini adalwe ngenye indlela la bantu. Ipoto rich idea, ne? Well, no, it's good. It's a good idea. Ngathi ngane encane, ngathi ngane encane. Hey. Access sebekuvalelele sengathi hawo hayi inidi ngaphela imoto bafethu futhi thina sama Nazareth manini la uhambweni bethu ithi EMS hayibo iyagula guys what you need want noma yini bathi ibantu imoto inidi hayi mayingekho awuyibona yabona mangabe usuyidinga ngiyabona khona mina ngiyayidinga shem futhi ke yabona beku right ngesekhaya yabo umfundisi uyayidinga imoto ngeke naleli alizwe hayi lela lizwe leliya baye manje edolobheni nenze njani ke nina imoto iyodwa yakaba itekisi oh shem 7 mawuhambe mawugejwe yona isibuya usenamoto sekumele ubone ukuthi uzozenza yathi ya 7 ibuye ngasikhathi sini kuya ngokuthi abantu bakhona baqede ngasikhathini andi bayazana vele asike sithi sigcweleke kodwa khona abasasele edolobheni kuba kanjani iyahamba phela ngeke iyahamba abuye hayi uma sibanibana ngathi uyasilibazisa hayibo mina ivele igcwele ithe bafuna ngazi umama bathi umthetho wakhe uvela ahambe nje hayi simshiya uthola ukuthi awakayithengi wena into oyidingayo zonke
So manje umfundisi meyesabatheni wenze njani sesithi esemngaka njengoba emngaka nje lezi indlela zangakubo ekudanga phela uhamba amathempela ahlohlele kodwa nje lilodwa kuphela eliseduze nalo kodwa iphumlani leseduze iphumlani kude ke mina ngihamba ngeke nangufakazi wami kanti indawo kuthiwa wasephumlani kodwa ithempeli lakhe iphumlani leli lakhiwe ngamuva ngoba sekusondezela izalukazi so iphumlani mewoka mhlambe namba ema-minutes amangaki uthi hayi bo uyasonda njalo awusonti showcase lapho ngana ngisho ukuthi iy'thombe naniphume ekujulukeni lapha ananingagibeli noma natholiwe uyabona ngigibela mina imoto ngitshele leya 7 yasekuseni ngokuyisabatha iyongehlisa khona ukungangokusuka khona la ngehliswa khona imoto ukusuka ebuhleni uzala emtshebheni shembe sewuhlike emotweni hayi enye into mina wazi wathi uma ahlala phansi kanyamba ngisasona manje umlungu uthi olova kubiza ngolova awuthi olova bayangesotweni olova baba malethwala ngiyaphendula ethula usizwa kahle hle sithi besethwesa thina inkosi sabona sinishiya lapho ukuthi hayi la uyedwa umlungu la khomakhelwana kholuthi hayi so makuthi mhlambe impilo nje lapha ya ukude nayo yonke into ayikho into esheshayo kodwa if ungatholakala imoto ngeke uzwayele ngoba phela ngiyakwazi ukuyesontweni ngiyakwazi ukuyeskhathi uma ushambe methi umlungwane uyamfuna kwenzakalani wenze njani ovele uzohamba phela encenga nje abaneyimoto mvangela udube nobani kodwa baya uma lidube uyanixwaya noma uyanikeza uyazama naye to a certain extent phela indlela yakhe nawuthi nje umuntu momsusa uthakaye lapho uyabona nawe visualize ukuthi manje kumele phela umfakele upetrol futhi kumele umkhokhele ngoba uyakudrive kodwa manje ayikho yonke leyo mali ukuthi uzothi yabo ayona into kweyakhe iyadingeka kuleli yalizwe dabuka nokuthi ngathi kwacatshanga nendaba ya amanzi anjani wona lapha amanzi amanzi ke shema abona ngathi akhona atholakala kunepayipi amanzi ke nje iyona into engahluphi wanogesi wakho nahlupha ugesi uhlupha lapha ezantsi namanzi lapha eteleni udube lapha banamanzi ngathi ngiyamfonela emva ngelidube kuthiwa khamba inetwork iyozibuya emva kwenyanga athi ayikho ke ayikho ke le nto mhlawumbe namanje akakobuyi mhlawumbe inetwork lapha ngakodubeke ke bona bahlushwa amanzi kodwa baseduze nedolobho baseduze netiye bahlushwa amanzi bahlushwa ugesi thina uhamba makuthi uphazanyiswe izulu yabo leyo nto kanjalo uma uhambile ungahamba no-2 ngoba phela indawo kusakwampunyoni lapha efekayo kodwa ke manje peace ayikho indawo enepeace konga awuyitholi leyo peace ungakwazi ukumuva around ngoba manje kumele muye edolobheni uzolinda imoto ka7 quite ngiyayithanda inakho yabo manje uthola imoto ngavele ngisho ukuthi ayishembe kwezini kosho umlungwane MMS akasho ukuthi ucela ungiphi imoto shembe ushembe usuke emthini ukuthi acela imoto cake inhliziyo phela athi usuyahamba kodwa shembe mina ngizoma kanze ngiyekhaya yabo lonto nje abayinhliziyo ibike kanjani yabika abandla sengiphambi kwakho baba awushonini lokho kade khamba mhamba isigebengu usula isigebengu sakagcwense emaphephetini usho nje athi usula akakazi akubuze ngokuthi uphila kanjani lapha emntwini wawusholani kubantu ukuthi abanaki iy'ndaba akade leya video walamula impenzini hayi kwakusazosuka umsindo lapha kwavele nesolezo lafaka yona ngathi wasilamulela uthi wasilamulela siyavelela thina njengoba sisende leya video straight phela manje mangifika emsebenzini yonke indaba yayingomshado omkhulu ubuphi pho wena bathi angiveli-ke mina makhameni ngixolela kodwa wazi wamuhle pho ngithi umakoti ungakana ngithi mdala
Hayibo. Basuke bebona vele ukususa uchubo. Hayi yabona ke lapha hayi angazi ngakubonga kanjani wangilamulela. Into engiyithandayo yakho ukuthi angitshelanga ukuthi isho lokho mina. Ngangibuze ngathi hayi khona okusalayo wathi okunye ngathi ya. Hey ngathi ngiyabheka nayo ivideo kumele isheshe iphume nje out uze ozoqala nje ukukhuluma. Hey labantu bayakhuluma. Bayakhuluma bekhuluma into ayingabafundi. Bakhuluma into abangayazi abantu. Akaze kayilanda abafana bayadothisa. Uhlukile manje nale yanto. Hey bonke ngabo. Lawo vele uthi nje. Hayi angathi test center nje le. Testing center, live driving license test center. What the what is okay What? So, I think it's only SP. Noma. Hey, hayi silimele ngoba manje phela kusho ukuthi kufuna siphinde. Ina siphinde. Angazi. Oh, Uyakuzayo akulungi. Kodwa ke ngithi mase siphinde. Bese ntshontshela nomfundisi. Udinga yena, umidinga umfundisi. Sizakala. Abasebasha abantu. Hey, naze kunami lapha mfundisi. Ngithi ayikho into ezolunga kunami lapha. Cha mfundisi sisho awukhulume sishi ngoba ngicatha kusekho okonakele manje. Sondela sisho uzokhuluma ukuthi ubayisa apha abagcotshwa benkosi. Ubayise emahhovisi uzodayisa ngani. Sishi khuluma sishi. Ngicatha mase kanje akusekho nje. Singena ngaphakathi inkinga ngaphakathi ngekukhulumeke. Ngibuya khona ngaphakathi. Khuluma sishi. Siyabingelela kamlungu wami. Sibingelela ubaba futhi la baba nokunye sifise besinazo sidenge lethandana esifise lokudla manje konke besikwenzele khona ukuhamba la besithenga khona manje ngoba sila beso silethe sizokusukela besithenga khona sesibusele ekhaya ukuthi ubaba ngisho sethi uyakuphi kube khona ihasha azohamba ngalo angabe semedobhinisele abantu ukuthi uhamba kanjani lokho ngesilethela lokho kade sikulanda emzini omkhulu wasezweni akubona kulungile makunjani senyangikhipha phela sontweni Awu sikhipha kanjani manje? sekuzothiwa sengiyabatshaza kubatshaza okukhulu kangaka. hawu asikhiphi babona phakathi nesohini hey nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga siqhakaze ngoba beqhakazile nje kanje konke lokho sikuthola ngebusiso zabo yes
mungase ubuke ukukhuluma kwethu noma uhlale ethi hey mengase ngithola imoto impilo ingalo la naye bengazi. Yakhumbula sithi siyolanda ifurnish sithi kodwa nawe uyadinga mfundisi yini engakudinga efurnishini sabuye sajika ngoba kusho ukuthi ingelo sayithi hayi akabe khona umfundisi. into enjena kuye kuthiwe manje ngivela umgodi Asingibele umgodi ezosuka imoshe konke lokhu sase sathi ke hayi siyohlambuluka ngalolu suku lo njengoba sesihlambuluka nje usubona nawe ukuthi yini bese kodwa imnikele uthando nje labantu njengoba wakhelwe lapha ukwazi ukunyakaza na ungabe siubeka eceleni le kude into nje ayiseyinhlelweni ukuthi hayi sasifisa ukuthi before umshado sahluleka ngenxa yobuningi bezinto safisa ukuthi before uhambo sahluleka ngenxa yobuningi bezinto futhi ushembe behlele nje ukuthi soqede kwasezulwini masuyibona ke into kade uyimemezela uthi it is record usuyaha yona umhlangano usuzohamba kahle ke manje mhlungu sasinesisithi amajazi akhe ebelenga leceleni udrivelwa ngaphambi kohambo yabo ungastriklisha ngoba yangiphathanga mina lento eyenzeka kade kusuka uhambo kuthiwa ngene emotini ye-light inhliziyo yami ithi uneyakhe nje umfundisi inhliziyo ngase ngazi nje sihamba uhambo nje siyazi ukuthi umfundisi engenisa ematekisini nje sithi uneyakhe nje yabo uthando labantu awuthando ngoba sikhuluma naye uba umfundisi ethuba bathi ukuya kancane sokukhona ukuthi akandakami asilelela ngasi salo besivakashele ngokuthi lapho sakhumbula ngiyakhumbula so into edala ngesinitshele manje bengesinitshele kuze kuphele iprocess kuba ukuthi sekumele ke nishicilele ukuthi ke yeyini imoto mina nje ngihleli nje namaphepheni manje phela ngeke ngikwazi ukuthi ngithi usayina into ongayazi kumele kuba ukuthi usuyazi usayinayo ngoba phela kuyenzeka ukuthi umuntu usedayisa ibandla uthi sayina kuyonakala emhlabeni ngono wazi ukuthi yini lo njengoba ngiyiqopha ngenzela ukuthi kuba ufakazi ukuthi sakuthini kuwena uzosayina la in case sikujikela ukuthi hayi i-player video nani ngitshela into engekho kuyona lokho zobe ukusayinela kuyobe usuvuma ukuthi leli yashi lidela kwamlungwane ukuthi-ke manje ma kunjani fanele sofika nakubaba yesindake sekubuye mina mfundisi angisukanga ebuhleni njengoba ngila angisuke ebuhleni njengoba ngila ngisuke endlini uma ngisuka la ngendlini enisuke la ebuhleni sengicela ukukhipha amaphepha-ke nibonisane angani noma ngikhuluma kabi ngingawakhipha amaphepha uyakhumbula lo bhaka uthi okhona nalaso uthi sowuntshontsha yendoda yakho awukhona nje ngithule nje ngithi du uyakhumbula uzokhala nawe uthi mina sengithola imoto ngithi yazi ma ngithi uyakhumbula ngithi abantu ngicela bangiphe iminikelo ngifuna ukuthenga imoto ngangingafuni ukubatshela ukuthi ngifuna abaloba amagama abo emotweni kamfundisi ngoba manje bazosuka ubone nawe so ngithi cela ngihele imoto kwangathi sekhona esikonile manje mlungu manje
kulabantu abakhona sebehlala izinto beyisola bokuthi bangane onyazi bathe sekukhona ushembo omunye awu ushembo kaMlungwana ngeke samkhoza akukho lesingaje khona umsegarage izothi nje njengoba sasithi sicela imoto endaba enkulu sasibafihle masithi indaba enkulu hayibo banqaba bathi hayibo ngesithekela indaba enkulu thina imoto kanti abazi ukuthi sikhuluma ngendaba enkulu yangempela so sasifisa ukubafaka esibusisweni samfundisi uMlungwana kodwa manje kwakunzima ukuthi singasho ngoba ezobona umama masebonile ivele ingabusabi surprise lento le sayifihla ngokuthi sithi hayi sithengele indaba enkulu imoto indaba enkulu banqaba ke sasesithula kwadonate mhlambe u10 rand bani imali encane nje sasesithula nje sithi hayi should low ke leso sibusiso sesiyowela nakuya ngo10 rand wa listen nethi nyawo awakabona sekhosi Ngombe yahlabelela manje. Space in this ride. Asiyabonga uthi uthena umfundisi eKenani Ufike eKenani ubaba uthi ngeke sekumele ngihambe manje magcenza ngiyocela imoto kubaba. Ngithi mina hawu usuyayifuna imoto uthi hayi ngeke ngiyayifuna manje imoto. Athi mawufika futhi ekhaya wena kumele uhambe uyokwenza incwadi zokushayela. Ngithi mina ngampela baba athi yebo nje masifika nje ekhaya kumele uye eMatuba uyobheka la kushayelwa khona uyoshayela. Kanti usepolofithi lo mpolofithi ngokukaMlungwana 2:1 yayisifika ke boss. Wayishiswa yini ngampela loyona? njengoba sisekuhleni ngole isipili uphupha ngibona umuntu kodwa lo muntu angimazi uthi kimi wena uzoyithola imoto uzoyithola imoto ngithi mina kahle wena wathi ngizomthena lokho osuke wahamba wangazisho ukuthi ubani wathi uzoyithola imoto ingakho sovuka utshela umama ukuthi hayi akalungi yayisifika-ke imoto nithini bazola imoto akithi nisho ukuthi imoto nithi imoto akeza sure ivideo yeniza niphume sizakala nisizakele kodwa mfundisi esizakala nisizakele impela usakolanda imoto ubhuti cha ngaba nje amazwi nje awu2 awu3 nje mhlawumbe asuka kumfundisi angeke ngisho ukuthi awokwenzani kodwa uyazazi kumfundisi uzizwa kanjani akhulume nje mina ngeke ngisho lutho kuyobe sekulandela umana ke ileli first emhlabeni wemama kuqala umfundisi la ekhaya mina singami into manje angazi ukuthi ngingayenze njani futhi ngiyaqala ukubona into engicela nje nabayenzile uNkulunkulu abenzele izinto ezinhle abachithele nezitha baphile isikhathi eside babe neminyaka engaphezulu kweyabo amen benzeni abantu labo ukuthi benzeni umfundisi wenkosi benzeni saba nokusho benzeni benza indaba enkulu nje engakhulumeki futhi angazi mayibabazi ukuthi akubatshaza hayi liselethu yebo ma singakhuluma-ke sesikucuphisa nawe sekhulumile kodwa umfundisi sesiyakucuphisa Umfundisi useqedile bakwethu useqedile ubaba hayi siswele yona imlomo esingabonga ngayo kepha nje sicela nje uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu lisibusisele bonke abantu
nalengelosi nani basunguli bako bonke. Okushuthi ubusisa uShembe manje ngoba phela uShembe wasungula. Unamandla okubusisa uShembe. Phela uShembe wasungula yonke lento manje usethi phela ke nina ke enivumile uShembe angene kini. Amuthi abantu sifakile nathi lapha. Akekho special. Abantu nathi sisebantwini. Ungaqhubeka njani ngako konke anenzela izinto ezinhle. Nabangena imoto abakhala ngeyimoto uShembe abaningi. Sunesibusiso siyabonga. Hayi lisenethini. Ithi ngabankulu ingabisezekela. Hayi seningahamba. Lisenethini. Hayi seningadlula mfundisa kunankinga. Samba nama-celebrity manje. Hayi lisenethini. Suqedile ofisi ukusho umfundisi. Bekukushutha kuphela. Siyasaba. Ukuthi ngiyabathanda. Amen. Lisenethini. Awuchithele nezinja. Uphile. Ukuthi uhamba nendaba enkulu. Mntela mfundisi uthi uphume endabeni enkulu. Hayi indaba engekho le. Indaba engekho. Ama-update siyabonga nalokho. Yeah. Hayi siyabonga. Singibavulele umfundisi. Angangena umfundisi kuqala. Behleli ngaphambili umfundisi. Akangena. Thando lujubuli. Kwangathi sekhona esikonile manje mlungu. Manje kulabantu abakhona sebehlala izinto besola bokuthi bangane phile onyazi bade sekukhona uShembe omunye. Awu uShembe kaMlungwana ngeke samkhoza. Akukho lesingahle khona umsegarage. Ngizothi nje ndoba sasithi sicela imoto endaba enkulu. Sasibafihle masithi indaba enkulu hayibo banqaba bathi hayibo ngesithekela indaba enkulu thina imoto. Kanti abazi ukuthi sikhuluma ngendaba enkulu yangempela. Sasifisa ukubafaka esibusisweni samfundisi uMlungwana. Kodwa manje kwakunzima ukuthi singasho ngoba ezobona umama masebonile ivele ingabisabi surprise lento le. Sayifihla ngokuthi sithi hayi sithengele indaba enkulu imoto indaba enkulu banqaba ke sasesithula. Kwa donate mhlambe u10 bani imali encane nje sasesithula nje sithi hayi should low ke leso sibusiso sesiyowela nakuye ngo10 wa. Listen nethi nyawo. Awakabona sekhosi. Ngabe uyahlabelela manje. Space in this right. Asiyabonga. In the Bankulu. Manje sekuyena okade abantu abahluphayo abafuni thina sihluphe se-right yena ngokuhlupha. Yocinga ngale. Maye ekhona ubaba ngizosangilala. Awu asambe sibaleka sisheshisa mama uthathe into zakhe. Ubuye ngizomthatha. Awu usifaka emlilweni. Awuzukusha wedwa. Basinda ngokuphephisa. Abahambe ngozini basinda ngokuphephisa baphunyuza ukuyidela. Sasinda mfundisi. Kuthi usaphumile. Awu siyabonga. Sibonga. Ukuthi sisindile. Sibonga ukusinda nje mfundisi. Manje sihlanganise ukuthi
sitholana ngiyishiye kubaba. Ma inkosi ivuma nakhona pho uyobe sesikhulunywa ngento ephathekayo amapheshana ubaba akayikuthokozela into ebhalwe phansi ufuna into oyibonala. Hayi lisenethi siyabonga siyabonga. Shout out to Mrs. M. Hello. All right well. Noma i-14 wakho uhleli. Uyazibona la? Uyisindaba enkulu. Akubatshaza. Hey. Good. Bye. Ngiyakubuka ngizela ngawuthosa ukuthi angihambe ngedwa. No, hayi. Asomngani nami. Ngiyakubona lo hayi kuzomdonsa la. Asomngani nami uShare. Sesiphumile masebezuma.